Siphinde-ke sikwamukele lana kwi-channel yakho nje enhle kakhulu-ke la esisuke sinibhekela-ke khona amaphupho-ke. Siyazi sekunesikhathi nje sagcina-ke ukufaka amaphupho kanye nokuphendula nje imibuzo-ke ngenxa-ke yokuba bhizi-ke. Kodwa nje sigijime laphana ungakhohlwa-ke uku-subscribe-a, uku-like-a kanye nokushera-ke nokubuza loyo mbuzo-ke. Masithola isikhathi sizokwazi-ke ukuphendula. Asikubhekele-ke la namhlanje-ke iphupho elimayelana nokugibela ibhayisekili. Ukuphupha ugibela ibhayisekili okusho ukuthi-ke nje kuwuphawu oluhle lwesimo sakho. Lokho kusho ukuthi uzokwenza izinqumo ezilungile ukuze uphumelele empilweni, kepha kwehluka izimo noma izindlela eliveza uma ezivela ngayo kulelo phupho. Kodwa-ke kukhona konke esingakuqinisekisa ukuphupha ugibela ibhayisekili uhamba kahle ngalo futhi ujabule. Lokho kusuke kusho-ke impumelelo kuwena-ke nesimo sempilo osuke ukusona ukuthi zonke izinto zakho zilungile ziqondile-ke. Sibonge-ke ungakhohlwa-ke uku-subscribe-a uphinde-ke ushere laphana-ke kwi-channel yethu sithi nje danko uNkulunkulu abe nani bantwana bezulu.